everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapy Stories, and today I'm talking about Umkhokha. Njengoba nazi guys ukuthi mangabe kuyiSunday siyasinibikele ngongaseke kwenzeke kuleli viki eliqalayo emidlalweni wethu esithanda kakhulu ke Umkhokha. uNdlovu ke uthi uyabona ukuthi ke ibandla lishoda ke ngomholi. So ke yena ke njengoNdlovu ugatsheni uboya benyatha obusonga busonga uthi cha bandla nkosami usekulingile usekulindele guys ukuthi ke angene ecathulweni Abakakhulekani ezibambela ke mkhululi. Nengazi guys ukuthi uNdlovu noMthembu kuhlangana ke kanjani. Sona sizathu ke lokho esenze ukuthi uNdlovu athi kunomkhosi akatshela ibandla ukuthi ke ungoza ke uyabuya ukuze inakwazi ukuthi aqhubeke aholeke ibandla maqhubeka ke isikhathi. Okunye guys engazi ukuthi le trio kaMamzobe noNdlovu kanye ke noMkhosi iyaphela ke manje njengoba ke uMamzobe emsole kakhulu ke uNomkhosi ukuthi ke isibindi sakhe sokuthi ayoma impela aqambele ibandla lamaJudiya manga athi uKhulekani uyabuya ekubeni azi kahle ukuthi ke uKhulekani ke akasabuyi. Umsole kakhulu ke ukuthi angalalelu uNdlovu ebeni uNdlovu aziwe ukuthi ke umuntu onjani. uNomkhosi guys iplan yakhe lana ke ukuthi uNtuthuko indodana yakhe kube yiyo ethatha ke ibandla, kodwa ngoba isencane guys ngiyacabanga ukuthi uNdlovu uyena kuzoba yiso ke lengane ebambile ke laphana ke ezike umkhulu noma ke insila ke kaMkhululi. Asazi guys ukuthi ke kuzogcina ke kanjani. Okunye guys njengoba benzwile ukuthi ke uNobuntu is leaving lo mdlalo, ngicanga ukuthi ke yiviki lakhe lokugcina ke simbola laphana ke kuMkhokha. Uzohamba njengomuntu emasosheni njengoba nibonile guys ukuthi uthathiwe ke emasosheni. So ke uzohamba ke ashiye ke incwadi esho ukuthi uyahamba, ashiye kubaba bakhe iphoxekile kakhulu ke ngoba nekhoma eqaleni ukuthi wathi methu uyahamba bamvayele nje ngagcina ke shiwe na iflight, but this time uzovele ke anyamalale ke ahambe. So guys zinjalo ke zowenza kuleli viki ke esiliqalayo. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.